ifikelele nezulu. Amen. Igama lempilo uJesu Kristu. Manje bazalwane bathi uJesu ofane bafundisa sibobelele ukuthi umuntu omala imizi enough. Easy izoba nesikhathi. Enough. 15 minutes is enough. Uhlala phansi. At least shumayela. Sifuna ukuthola zonke izindaba bengakafika ngoJesu ebhedlela. Amen bazalwane. Manje bazalwane asifundeni uShumayeli. UShumayeli 11 verse 6. Exclamation. Ecclesiastes. Yeah, Ushmayeli 11. Ecclesiastes. Sayela imbewu yakho kusasa. Ungaphumuzi isandla sakho nakusihlwa. Ngokuba awazi ukuthi yipi eyakuphumelela. Yilena noma yileyo. Noma ziyakuba zinhle zombili ngokufanayo na. Amen bazalwane. Amen. Izwi la lithi sihlanyele imbewu yethu. Ngiyazikhanyela ngathi awazikwenzakala empilweni. Hlanyele nje, uhlanyele. Akekho lefense uba ukade bekade ufunda enyawele emaveni enyawele. Hlanyela wena. Wena wakumsebenzi ukwenzani ukuhlanyela. Asihlanyelile bazalwane kuphela ngemali. Yes. Mangifika kudlera kolamlezi ngamuphithi noma yahlanyela. Yebo ukade makaqeda ukubona lo mntwana lo bathi wenzile ngakanayo imali lesidero betifewe lokabuleka la yabhekela photo leyo kufewe. Lehlanyela bazalwane. Letho olihlanyelayo awazi ukuthi iyomila kuphi. Ingashala sometimes ngani. But we want to abantwana bakho babe ne-bright future ngendlela emangaza, abantwana bakho babe intelligent ngendlela emangazayo. Ngoba kuhlangene kahle kahle abantwana bethu bazalwane banga-beneficial ngalelo esikwenzile. Lokhu okuhle esikwenzile babenefitha kini. Mara thina sangenzi kahle. Kuyobanzima kakhulu nakile abantwana ngoba ububi bethu iBhayibheli kuzowena nasesizukulwaneni sesithathu sabantu ububi esibenzayo. Sometimes abanye abantu bazalwane sikhona la yazi ukuthi sisaphethe izinto ezenziwa abazali bethu. Siphethe izinto ezenziwa abazali kahle kahle mhlawumbe wenzanga next. Ya mama kwakutshela ukuthi yabona la antu wapholoyi. Kanti wayibamba le ndlela sikhaya. Lethi bakambela lo antu wakuvele nasuyamnyanya. Abatozanga nesimanje. Neko wabanga ini leyanto uyawela kuphi emedleni. Izalo sokunguwe manje. I-action yenziwa nguwe manje. Uyaminyezela wena, uyapressa. Kuyatshala nje kulo sikhaya. Asibeni careful bazalwane ukuthi sihlanyelwa njalo. Asihlanyele bazalwane. Nikela. Namhlanje umnikelo wethu uzoba ngenye indlela ne. Okay, abephethe okweshumi abephethe okweshumi. Akusho umnikelo nalo bazalwane. Sizonikela i-rent. Kale sinikele le mali oyiphethe for i-rent izwana nokuyizolo because sibhadala izolo sibhadala. Yes. Asinikele i-rent. Mayisala le kule 500 rand izowela ngapha. Emnikelweni. Mara sinikele i-rent. Akisho sizophatha abamalini i-rent. Yes, asinikele i-rent. Then bese-ke izothi mayisala is-either iwela ngapha, iwela akibazalwane yazi singasikhandishile. Yeah, singasikhandishile abanye bethu abasebenzi
umsebenzi. Manje ngoba ukuthi sizonikela ngapha, sifuna nemali yerenti, sifuna naloku, nesisithi, siyebrongo, siHauteng. Niyabona bazalwane, bazohamba abantu banye asikeleleni for employment namhlanje. Amen. I'm sure ifuna izalwa kwendanga nefariseptendile.